wazulu badlula intende lakhe saqeda lapho sathi ngibheke simfihle wafika isitho wesifazane kwangathi siyajabula sithi ngaze ngamthola umama osifuna kantakasi ukuthi uDibola number 2 alibona igama likaJesu ubaleke uDibola usesohlangana naye embethini abakajayele lithi zankulunkulu instruction 2 yathi ngibuzisa amanzi wasinika izumisi salala instruction yesithathu wathi imba ngasemnyango wayoma ngasemnyango wathi mbelele makhona abantu ababuzayo ukuthi khona umuntu netendele uthi khakho umuntu wafuma because she's wise she's humble uthobekile lo mama hlakaniphile kodwa njalo nje ubonke nesibindi alibona igama likaJesu waqeda wasibona isitha ukuthi sesiyabonga wathi wanga Jesu waswela Sathane kwangathi wahlabelela wathi singabanqobi siyanqoba sinqoba nzima kodwa siyanqoba waswakale samuna maphakathi wathi wanga Jesu wathi sesilele isitha lithi uNkulunkulu wathatha isipilini esasisinde wabese wathatha nehama alibona igama likaJesu wabese wabheka wayanyoba wayakusola isitha wayafaya wafaka isipilini ngala endlebeni esikhaleni sendlebe saphumela ngapha owesifazane ohambu owesifazane ohlakaniphile yathi wabhongi wabulala inkosi noma wabulala umuntu owayizophakiphi ezopha kuzohlasela isizwe sabo uNkulunkulu wanikeza uIsrael i-victory ngesandla sowesifazane umuntu wesifazane
Lesifunda khona kwesibili sithola abantu besifazane kunendlala eSamariya. Ngoba 7 years of famine. Lithi uNkulunkulu kulendlala kwakulanjiwe eSamariya. Babesebenza umswane wejuba. Kudayiswa ikhanda lenkulunkulu. Kulanjiwe ngoba kwakunendlala 7 years. Awayekade prophetile uProfeti Elisha. Lithi uNkulunkulu kulendlala kwavuka besifazane abahlakaniphile. Omunye uhlakaniphile, omunye unoqini, akahlakaniphanga. Laba besifazane badlala igame yokupheka abantwana. Wathi omunye sipheka umntwana wakho bese kuthi kusasa sizopheka wami. Alinombi igama likaJesu. Lo ayisula ongaqondi wathatha indodana yakhe yapheka kuqala. Yadlula indodana yakhe. Come another day. Sekumele kuphekwe eyalo ehlakaniphile. Lithi uNkulunkulu wayicashisa, wayibalekisa. Ngoba lo uhlakaniphile u-understand ukuthi amadodana noma abantwana akusizi izinto zokudliwa kodwa abantu bokufihla. Lithi uNkulunkulu wathi sekumele kuphekwe lo wesibili waseyifihlile indodana yakhe. Lo wahamba wayekhala enkosini wayisula wayethi Nkosi Fulele naku sedlula indodana yami izolo. Lo wesifazane basekumele kuphekwe yakhe useyayifihla. Wathi angithi lona munye wayifihla owayehlakaniphile owayeqonda ukuthi abantwana akusibo bokudliwa kodwa bokufihlwa. Sibafihla emthandazweni. Bomama sibafayela kanjani? Asihambe siphezukuse babo ngokwahluleka kwabo. Yebo bayahluleka abantu abasha kodwa ufike wethu ukumala sibahle sibaqede kodwa wethu ukubafihla sibafihla ngokhuleko. Bapha abantu besifazane abahlakaniphile aba-understandayo ukuthi abantwana abadliwa. Elithi izwi likaNkulunkulu qaphelani lapho nidlala ukuba ningaqedanga. Isibusumama abazo-understanda kuthi ngoba nakuma-WhatsApp group wethu nakwa-WhatsApp wethu lesenzana khona singabafhi sibaqede sibafihle emkhulekweni. Bafanane bapha besifazane abasufihla ibandla emkhulekweni. Bapha besifazane abakhile ekusipheleni wephezibonke. Abahlala emthunzini nasomandla abathi wena Jehova inqoba yami ngoNkulunkulu wami engimethembayo. Baphila abesifazane abahlakaniphile. Sivusele thina, sivusele moyangcwele abesifazane abahlakaniphile. Inhliziyo yami ikhalela nami, khalela abesifazane abahlakaniphile. Khalela labo bantu besifazane abazokwazi ukuthi abantwana asiba bokudliwa kodwa bokufihlwa. Babokufihla bayafihlwa, bayafihlwa. Sithi noma benjalo vele bezenzisa izono beqina kuzobe phakathi kwazo bebuye bezowosipha kodwa sibahli sibaqede ngokuphela umahlulelo okuyena yona owethi ngofihla wethi ngofihla siyangenisa besifazane anawumasiphi uya-understand asebenzi yakhe ebandleni yokuthi umhlobo unamgenisa ngoba sesibhedlela lana bonke labantu bayagula. Ekuguleni kwabo-ke kukhona uNkulunkulu abathembile nge-assignment yenesi yokuthi akathi ezonela uphuthumele namteni ungamudli kodwa uphuthumele namteni uyomembathisa uyomsula ngamawayipa. Abantu besifazane nabo abahlakaniphile abazane Yesu elithi izwi likaNkulunkulu u-Israyeli wabonakala ukuthi uyanda futhi uyakhuluma namandla eGibhithe. Inkosi yakhona uFaro
ngesifazane abahlala. Ukuhlakanipha kwabo kuphehlwe mthalazo. Ngoba ukuhlakanipha kwethu abantu besifazane lokhu kwe-nature kuphenduka ubuqili. Asikuvumeli bafethu lokho. Besifazane uhlakaniphe kakhulu. Yethu ukuhlakanipha kwakhe kuba yingozi kuye. Ngoba kuphenduka ubuqili uma ngabe engenawo uJesu. Kodwa ukuhlakanipha kuthi umuntu ozophehla emadolweni athi mina Nkosi angazi lutho. When yes, fuka dibona. Fuka dibona. Fuka. Usulala. Jesu seyabuya. Sela ndibandla. Usothi wenzeni? Awuselanda usuka kwenzandla. Fuka. Fuka. Basufuna into thina kubizelela kuleli. Awusambi usiwasikisa isitulo. Sifudumele phume. Kodwa kune assignment. Fuka. Umuntu wesifazane. Fuka. Uthi uNkulunkulu iluphi amfunela ukuba ngikwenze lapha. Fuka. Fuka. And take your position. Fuka and take your position. Uthathe indawo yakho. Bese masoyifethile indawo yakho. Izinto zobese siyakhombisa ukuthi nansi assignment. Nansi umsebenzi. Siyabona ukubona sonke. Fuka. Ezinye izinto sishaya njengobulele. Sifuthunisa ukuthi ulele. Ayikho into eyenzayo. You-unfolded ngikasinakade. Yinaka ezinye izinto zizokushaya. Sizokushayela lona lokho. Ukuthi awukakayitholi noma awukayifuni. Into thike umisele yona kuleli. Fuka. Ebesiyafuna. Umfuno kolukhulu. Besiyabheka. Yena uzotshela. Kuthi umisele. Sihlala phansi. Ithi uNkulunkulu ezweni kwakunamaJuda. U-Esther eseyiprincess noma eseyiqueen. Kwamenyezela ukuthi amaJuda okosa azobulawa. Esther umalume wakho mbale encwadi wathi mawuthula la uzofa. Esther yamhlaba le message. Wabese wamemezela usiko okuhle. Thiwamenyezela fasting for 3 days and 3 nights. AmaJuda wonke akhuleka. Usubhaliwe umthetho wokuthi amaJuda wonke awabulawa. Mthetho wasobhaliwe ongena kuyiselwe emuva. Kodwa uNkulunkulu wavusa. Wayesazi leso sikhathi wavusa uEsther ukuthi uEsther akame wa-apply wisdom Esther yasezulwini. Wamemezela ifasting kwasiwa ukudla kwakhulekwa. Ebesithi uNkulunkulu inkosi yarivesa into umthetho wasobhaliwe obongena kwenzeka ukuthi uriveswe kodwa wariveswa.
take your position. Vuka and take your position. Nomoya wombusi olivukela mayisike indawo yakho. Don't leave your position. Vuka. Ngisona thiba siyashaya bandleni mayisike indawo yakho. Vele Sathane akasayina nombani. Yazi abantu abakade abathagethile. Vuka-ke babesatengezela. Vuka uma besatengezela ungabe usafuna ukutengezela ube wini. Uvuke ebesumbatha izikhali zamaKristu elithi zikaNkulunkulu nihlole zonke izikhali kamoya. Alibaphinda bakaJesu uzonibe namandla okumelana noSathane. Alibaphinda bakaJesu. Vuka. Suyelile ukhulela. Vuka. Vuka. Vuka people. Israel lidile. Lidile ukuyahluleka. Take your post. Thatha indawo yakho. Siyabonga Baba. Siyabonga moya wenu. Siyabonga thwalela imijwalo. Yinkosi. Nina sebephakathi. Jesu nakho. Insizwa siyaphela amandla. Abasaba yabalolulo. Kodwa babathemba uJehova. Bayaphiwa amandla amasha. Bathi iSathane inkosi. Bahambe bengakhathali. Vuka Dibora. Sisathi vuka amankosazane. Vuka. Uyaphatha ukuhlakanipha. Sebenza ukuthi wena Nkosi umuntu